Hey hey, phuma sibotshwa. Yazi ngakwenzela noma yini. Angisho uyazi ukuthi ngifuna ukuhamba enyathelweni zakababa. Lwazi. Uze sithanda. Ukushesha ithemba lamhumusho wena ngilapho. Watch this space. Ngiyibona kuyiplani right leyo ukuthi vela khona. Yeah. Nami ngitsho njalo. Athathe athathe Sihlalo sakayise. Sihlalo sakayise. Ah, akusi wrong lapho. Nayo imvula lana madoda mara one mistake. Yeah. Hayi wazi mntana. Funa ukubona isithando sami, yeah, eMpumalanga. Ngifuna ukubona ulavi wami, yeah, shona malanga. Ungabayeki basixabanise, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah, wena malanga, wena malanga, wena malanga. Ngifuna ukuba nawe, yeah. Awu khabazela. Dlasi. Wena ungakithi wena nkabi. Hayi nje, mhlambe engigadini leza zakudala esibhedlela. Sekumashani manje wayisila nje ngenkukhu hamba nje. Maye nje uzozenza ngathi awazi ukuthi ngikhuluma. Hayi kuyangimangaza. Mntwana yami, wayigaqisa, wayinikela intshiza, yaprinqisa. Hayi man khululeka bafo uyiphuthe elikhulu lelo and angeke phinde lenzeke uyangithola. Bengikuthembile. So ngaphinde ungithembe namaye ngawumashisa unombolo wona bafo. Ngiyacabanga awudlali ngami. Kusiye ntwana yami. Ngiyingwenya. Ngiyazi bafo ungawari uzokuthanda lokhu ngicabanga. Pastor Mtimuni, Igama lenkosi Jesu. Ngixolise ngokulindisa isikhathi. Uvukile umfundisi? Awu nginankinga ngisaphile ngoJesu wena. Ya, nokho nathi sisaphilile. Nkosi yaphila. Baba umfundisi. Bengikubize lana ngombana ngifuna ukwazi ngento eyenzakalile esontweni lakho. Ngabe ubaba ufuna ungibuze imibuzo enjani so? Ufuna ukwazi? Vele hayi imibuzo nyana imbalwa baba. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni, kuthome njani. Hayi, ngoJesu nginankinga. Kwazosibuyela. Baba umfundisi, before sithoma bengathanda ukwazisa ukuthi yonke into esiyikhuluma mina nawe ngizoyirekhoda la efonini. Konke kulungile inkosi nayivuma. Ngu-warrant officer Mathibela ngapha ngeSiyabuswa Police Station. Namhlanje singinobaba umfundisi uMthimunye. Ngizombuza ngemibuzo mayelana nesehlakalo esimenzakalele ngale ngesontweni lakhe. Ya, singathoma baba umfundisi. Okay, kulungile. NgoJesu. Ya, madoda. Sithela amakati Gunpowder. Kumbi madoda. Langelikhulu. Langelikhulu, langelikhulu, langelikhulu. Makhosi, siphatheleni makhosi, siphatheleni makhosi, siphatheleni makhosi. Nakusweet, nakusweet, nakusweet. Kada bengalila i-disappoint. Kada bengalila i-disappoint. Ladies first. I disappoint. Asikhambile, asikhambile. I'm just disappointed. I'm just disappointed. Just disappointed. Just disappointed. Just disappointed. Yeah, sure, Amos. Sendithenda recently. Era wangibhadalanga imali yami. Awuvuke emacaneni kahle kahle awubona ukuthi ayisekho into esasihlanganisayo sinawo. So wena ngithenda nyana elikhulu eliyi-one wena socanga ukuthi u-better than mina. Mhlawumbe songikhohlwa ungubani. Uyinja nje nkhonkothayo kanamazinyo. So ngifundisa ukudlala umrabarabo nosicanga unga-backstep-a mina. Yazini Precious, yazini cela usenzele i-favor sethu uyeva. Cela uhambe la ungasaphinde ubuye. Delete nenamba yami uyeva. Mhlawumbe unesiqiniseko ngale ndlela ufuna ukuyithatha. Nginesiqiniseko. Be careful. Fuck man. Hayi. Damn it. Mara kwenzakalani la? Madoda yenzeka. Hayi man, hayi man. Maphosa sinepipi la. Abantu bebeze Hayi. Nguwo umuntu ongaphambi. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Ngathi nentswela moya. Yabona nje kuphela amandla, kuphela amandla. Kwenzakalani? Imenemene inswelaboya ikhona la. Nakunjalo kumele likhishwe. Sokwazi lapho ukuthi ngibani. Bodla. Kwenzakalani? Ayenza thina soyenza ngayo. Hayi man. Ayikwazi Inswela boya. Mruli, nabantu abakhona la. Bodla kwenzakalani? Sokwazi lapho ngibani. Wenzani mahlanga? Hayi. Nomthini. Amaphosa. Engijabulisa ukuza kwakho la. Awuyazi bengengihlale ngezi ngibiza ngokwempintshana. Ya, kune-favor engifuna ungenzele yona la. Lo muntu engifuna ungitholele yena. Awuyazi izandla zakhe zami. Information ne-location zokuthumela zona. Ya, imami. Nje isipaka msinya lapho. Ya, sikushubile phela amadoda ngathi sekubangifuna la ngathi sezirankile ukuthi mina Jayce bathi ngilethe lo mntwana bathi mina ngiyinswela boya. Yes, Balakani. Hey. Yanja. Hlangu. Hlangu mfoka mama. Bengikuthemba mfowethu. Bengikuthemba. Mruli kwenzakalani? Manje sekubi. Kwenzakalani? Sekubi. Phela isikhathi sokukhuluma ndoda ukhuluma phambili. Mani wena. Futhi. Yebo lo hamba. Hello, Ah, sithando sami. njani? Zonke zimashangwa yini mama sona njani? I'm not good at all. Umashani mama sikhuluma nami. Indaba ngifila bad ngento le engiyenza kibo baba laba and bebangitlhogomela ever since my father died. Bebenza lokho ngoba bebashiswa ngunembeza sithando. Yeah, ngiyakuzwa. Ya sona nje uhlala kule plane kuphela kusanabuyele emuva manje. Okwakho nje ukuthi ube tough mama sobe mehlo mama. I knew ukuthi talking to you will enlighten my day. Ngizovela ngapha ngokurapha sithando uyangizwa. Okay, Mashmaratu for years. love you too. Naniyazi imali impande yesono. Naniyazi imali impande yesono. Eish, ngiyakutshela Brian. Yazi izinto zomhlaba. Eish. Eish, akusizi izinto zomhlaba wena. Amanzi lokhu akudala thina sisakhula azange akhamba la enarheni yangekhaya. Into leyo ukuthi amanzi akhamba ithoma nje wena mntwana. Angikhumbula amanzi akhamba yabona. Lezo zizinto zanamhlanje. So indaba leyo ukukhamba kwamanzi ifuna ukuthi siyithathele amagadango ngombana kubuhlungu ukubona isalukazi sokukha amanzi lima so. Ichegu elidala ndoda, ubona ichegu elidala ngengolovana bathi lukha amanzi. Aphela nakujojo amanzi la, aphela nakujojo, asazi ukuthi senzeni manje. Mina ngibona ukuthi kufanele sithathe amagadango a-serious khulu, ikhansela le isuke esihlalweni ngombana yenzi ukuthi lihlalele kudla imanzi. Nento yenzawo. Ayikho athanda uthatha into. Imali leyo afake iinkontiri ndoda, indlela zingabi magomegome, indlela Nenkontiri ngiyazibona mpilo, abantu abanamanzi lokho vele iningi imali edliwe lapha. Kahle kahle umuntu loyo ufuna ukuthi simsuse esihlalweni, abantu babe namanzi and then kuphume namathuba ombereko la ema-Shoprite, entolo kuberega abantu balangekhaya. Yabona? Ya, kungaberegi abantu Sikwazi ukuthi bangaphandle. kuvuke i-community ehlala kiyo. Mina yabona, mina wena sprodan, ngiyakutshela ukuthi ngayithatha iposition uba Wena mpilo, lapho ngivumelana nawe mpilo. Naso isibili. Unaso isibindi and nalokhu awayijamele isitshaba, yabona? Maye ifuna ukuthi isikhundla leso sithathe, ngihlanganise amabutho and then ukhulume umphakathi, wena uthathe isikhundla, abantu babe namandla, babereke. Nabantu nabo bazi ukuthi vele impilo mbuyiseni. Indaba leyo kufanele ukuthi ithathele amagadango. Ya, uqinisile. Yemani, kamba. Guqa phasi Siswahili. Yela wena njandini. Kadini maphosa wena. Yini khona? Ngiletheleni la vele. Ya Amos. Konje ukuphele lapha. Precious, ngakutshela ukuthi angisakufuni empilweni yami. Bangilethe kuwena manje. Hey, funa imali yami. Imali yakho. Uyangihlolela Precious indaba. Ngeke uyithole imali yakho. Pause. Manje uzamani? Angithi senza ithenda sithu. And manje kumele unginike ikhadi lami. Maya wanginike. Ngeke uyithole imali yakho. Precious, ngeke uyithole imali yakho, uyeva? Uzamani? Ufuna ukungibulala yini? Wo. Zokunika imali yakho ke. Zokunika imali yakho. Oh, Precious, ngizokunika imali yakho. Lelo ngashingi la namhlanje ngathola imali yami. Zokunika imali yakho Precious. Maphosa. Kwenzakalani? Sesibahlisa abantu abalapha la. Wena ngubeka kwami ngawe uyapha njandini. Sikima. Sikama. I can't give anymore. Ngimtholi.